Fika bezothe. Hayadalela lengane. Uthe wathatha. Uthiwa amathwasa. Uthi amathwasa wathatha njengey'ngane namafinyile. So that is why she's been doing all this. Bathatha njengey'ngane namafinyile. Yeah, because that's how she treated every thwasa elalikhona egcekeni. Like isicashalala, like a slave. Boy, ukwazi manje nokukha amanzi, bengazi amanzi akhiwa ethile. Nezitshe nje wabekheza after 3 days nje. Yo. Iyona ndlela nje abuka ngayo izinto. Ngihlezi kodwa ngisho ngithi Kusela kini kuba ingozi kanje. Ngoba into eyenziwa umuntu osuke kubo ezohlonipha whatever yenzakala lapho. Noma athi uyayibona wrong kanganani. Ingokusukaza usuzokwenzana. Hayi wedladla ngolimi nje oliqondile. Untoko wayekufuna nje. Vele. Wayekufuna nje. Engifuni. Sengikhathele libe ngigwegwesa lento yakhe. Yabo mayethi amathwasa niwathatha njengengane namafinyile. Imkhathaza into yakho ngoba ukubonile ufika empilweni yami. Dladla uyishintsha impilo yami. Ungibonile nami ngifika. Lezi izinto abahlulekayo ukuzenza. Ngilale ebhedla lapha engazi ngize ngidischarge. Kuba uwena ofonelwayo. Amaphilisi amakaze ngiphuza nhlobo lamaphilisi. Wazokunika wrong. You understand? Kahle nje into komfethu ngamthathela umuntu wakhe. Straight. Avele nje siqede nje indaba yalo. Awuvela ikhomfethu ayilwelayo. Hawu, namanje usalwa. Igule edinga ukulashwa ubengayilapha ingane pho ngoba phela yena ubeyibulala igule. Alikho ngisho lodwa ithosa ngaze ngihlebe kulona. Ushuthu uzendabeni yami nawe. Vele kuyona ingakho phela akasho kodwa nawe akazimenteni. Igcwele ngawe mfethu ngoba phela baningi abantu ababeshe egcekeni bethawu. Anitobetsani yini ngithi mina asitobetsani siyayizwanela nje. Njengosisi nosisi. Hayi ngamthathela umuntu wakhe. Awu. Ngamthathela umuntu wakhe. Emva kwaloko ke mangabe sekwenzekile lokho ukuthi umuntu afanele azolashwa. Yini emnikeza igunya lokuthi destroy isigodlo sami? Ukuthi uyathanda ukuzenzisa ngomesi. Ngeke futhi azochaza abantu njengobethi uyabona njengobethi khona nje sikodwa yini? Ngeke small chats. Lento yawehlisa umoya omusho ngaphansi. Hayi mawubona kanjalo bafu. Mawubona kanjalo ukuthi yase rank. Amehlo akho iwona yokudidisa, amehlo akho iwona futhi ayokushayela into eqondile. Ngicela phansi. Ukhulume kabi evuyisini. Ukhulume kabi ukuthi ube nesisoko. Yabo mayethi ngeke simsize thina siyifamily sizamile ukumsiza. Uyangidakela. Uyangidakela umuntu osizwayo umuntu onenkinga noma osenkingeni. Uyangithanyela. Sizamile ukumsiza. Uyena udinga usizo. Ngoba sixakene naleli khehla lakhe. Mhlawumbe ucamthi so feel bad umethi sisi. Ima wakhaniseni. Kunenguluma la kugcwele abantu bandoko. Ima dladla ngeke ngize ngiyeke. Mina dladla nginento yonke through social media. Can you guys please understand that? I'm a vessel man to yonke le community. This is who I am and I will die like this. You came into my life, I was like this.
Okay, smart. But I gave birth to those fucking children. I was like this. so we mean futhi manje usethi No, but no, guys, angifuni la ukuthi nithi ungayikhulumi sma. I mean, I'm not saying You ain't not gonna control me about it because I will talk about it. Okay. Because I'm just saying, mina, not on my birthday. I cannot wake up saying and then be in this funky mood. I can't.